Njengamanje i-Eskom ibheka indlela ezehlukene engazisebenzisa ukukhiqiza amandla ogesi ongambe qolo. Ungqongqoshe wezogesi uthi lukhona uhlelo lokuqinisekisa ukuthi ngo-2030 ibe isiwumlando indaba yohlelo lokucisha konga ugesi kulelizwe. We are projecting until 2042 there has to be a deliberate and well constructed and orchestrated plan on how, one, we don't get back to situations of load shedding, and two, we're able to secure energy security, and three, that energy security and in particular electricity, the conversion of the primary sources of energy to electricity must be such that is affordable and in fact is available to all. NgoLwesine, ungqongqoshe wehhovisi likaMengameli uKhumbuzo Ntshabeni umemezele ukuthi ikhabhinethi ligunyaze isamba semali engu-23 trillion ezosiza ukufezekisa izinhlelo zokukhiqiza ugesi. Ungqongqoshe wezogesi udalule izinhlelo ezimbalwa okumanje baphezu kwazo ukusebenzisa le mali. We are going to introduce about 11,270 megawatts of solar PV. Kodwa ke inselele enkulu ekhona ukwentuleka kwamakhono athinta ukukhiqizwa kogesi. uRamokgopa uthi bazosebenzisana nezikhungo zemfundo ephakeme ukuvala leli gebe. The biggest risk to us not achieving this IRP lies in two areas. The first one is the skills pipeline. We have not built any major program, infrastructure program in the country. Lolu hlelo luzoshicilelwa kumqulu wemthetho eshaywa nguhulumeni ngoLwesihlanu.